izipho zimnyama ngokuqhwayana sisekhona ku-Women in Confidence Maskandi Festival eSoweto. Angihambi ngedwa-ke manje ngihamba noSiso Buhle, ngihamba noMansisi. Ukhangisile amashinini namhlanje uzele bani? Mina ngifuna ujikijiki! Ujikijiki! sisekhona kuMaskandi Cafe egameni lamakhosikazi. Namhlanje ngihambi ngedwa, ngihamba nalabo sisa bahle. Ngihamba nobani? Ngihamba noLuthando, Makhotso, Lebu, Happy. Alright-ke usisi wami, ngiyanibona-ke ukuthi nibahle futhi niyafaneleka. Nga-one nje aningichazele ukuthi ama-outfits wenu niwahlanganise kanjani. Okay, siqale ngapha. I'm an outfit. Actually, I'm outfit. I was the one. Okay. So I'm outfit. Yeah, but all the way somewhere we put them, so they decided to match. Hayi nibahle niyafaneleka futhi namhlanje sizele bani ubani lo sifuna umbona. Yakafeza noma yakamzukulu. Ndine maqondana. Salukala sadala, asadala sikhohlisana ngamagama, uthando lwamina sengimthanda ngempela, ulabo. Hayi nizile-ke bavele bakhaya ukhona-ke umuntu ongabubukele manje eningafisi kumbingelela? Sibingelela nje ingane ekhaya sithi hi guys, we are having fun. Waza sihlabene wena, sihlabene two. Mhlanje ngabe noFootball. Utamali ntatongubane. Untatongubane kuMaskandi. Yeah, ntatongubane. Uyota hulu ba khaetsu. Kinale osaka mozakhe. Umunati Shebang podcast yabafethu. The subscribe Luna. Yeah, subscribe to the channel. Kimaskanta mfethu talibonsa uri dintsang umunati ahulu. Maskanta duku ishori united. Different colors united. Short left. Untatongubane namhlanje uzobona bani kuMaskandi Cafe? Ha, kibuwe. Buwa. Ngikobona Kuzani, Zukulu, Feza, Lima Amisha akahekwabweni already batamunati. Okay, eyiphi ingoma ofuna ukuyizwa kakhulu namhlanje awungihlabele yona? Hey. Ngizoyikhupula phezu kwale beat le. Yeah. 1 2 Bathi thumelani firefighter nakumlilo vuthayo. Ayona kuze listening room with Walker siseMaskandi Festival Women in Confidence usakhe uBhungane Msimkhulu izipho zilema ngokuqhwayana namhlanje-ke. Namhlanje-ke ngihamba nabo sisa bahle angabi ngedwa bazosi-introduce nga-one ebese basitshela ngama-outfits wabo wa today. Sawubona. Sanibonani, kama ngimazwidi omuhle. And then yes, we are here kuMaskandi Festival. Sifuna ukubona nje ushenge nje mfowethu. Sanibonani emakhaya, ngiyabingelela igama uthandeka uMashimane uSibodo uMgoboti kodwa. Hayi, ngizele nje ushenge umfana waseTlalakhona. Sanibonani emakhaya, ukhulumayo uMaZulu indaba ezitha. Obvious guys, sifuna ukubona ushenge.
sanibonani guys okhulumayo uXoli uMagumbi Bats yabo sesikusho ukuthi outfit yethu njengoba nisibona it's inspired by kanti ubabwethu ya ubabwethu and then umuntu esingizele awunkosi yami siyathoba osenhlala nkosi Alright-ke ngaphambi kokuthi sibuyise abantu emakhaya nginibonile ukuthi nina niyamhlaba u1 niyamhlaba u2 animhlabele kancane awu ahlabekami bese ujika le awukuze shit Nifuna ukubulisa ubani emakhaya? Oh Nkosi yami ngifuna ukubulisa ubaba ingane I want to greet everyone ngithi ngiyanithanda nonke emakhaya nqa ngithanda ukubulisa umndeni wakwaKoso wakwamaphumulo ngithi bafowethu nginimele ngithanda ukubulisa umndeni wakwaZulu, umndeni wakwaMaseko guys, much love. Oh mina ngizobulisa somkhanda ngisintini ngisijele bese ngiphinde ngibulisa oJobo Sithole Muliki ayike nizile ngobukela emakhaya from intokazi lezi ezinhle. Catch us on the next one. Peace out. Ngibonga kakhulu abadala. Women in Confidence iMaskandi Affair namhlanje ngihambi ngedwa ke ngihamba nabo sisi abahle bazozintroduce ke ngamunye namunye. Ubani igama sisi? Sawubona sisi, igama lami uThando wakaMasuku, ngibuya eThembisa. All the way from Thembisa, shout out to Mambisa. Sanibonani, igama lami uNtebuheni, ngiphume eWestern Area, ngizele uFeza. Shout out to Western Area. Sawubona. Sanibonani, igama lami ngipheleka, ndizele uNtencane, iphelele country. Representing ukhona ke osemakhaya ningafuna ukumbingelela namhlanje. Any shout outs at home? Ngicela ukubingelela uma wami uSibongile wakaMasuku, uhleli endlini inkosi yami ubhorekile kodwa ngiyam-enjoyela. Bingelela uma wami useli nabazukulwana, simthekela i-6pack. Bingelela usisi wami uSitumi apha khona ubhorekile. Alright, so we're gonna you heard it first from the listening room with Walker. Sanamgela kuMaskandi Affair. I hope you guys are gonna have a great time. Sofika ngesikhathi sokuthi nibona ama-artists awu kuseza vele ke nizolalela umaqondana. Amukela sekhona kuMaskandi Festival. Women in Confidence South Africa egameni lamakhosikazi. Angihambi ngedwa ke manje ngihamba nosisi obuhle ngizosisisa igama ubani? Kana ngositesihle wakadube phansi esikotini sakaMandeni kwamaphumulo bafethu. Hawu sisi Madube. Awusemuhle ke namhlanje. Ngiyabonga dadewethu. Awukusichazele ke nge-outfit yakho ke namhlanje ukuthi uyihlanganise kanjani? I-outfit yami bafethu mina kahle kahle ngumlandeli wakaKhuzani yabona. So ngidinga kahle yona ngibona nje yabona. Ngithe ngithi ngishaya uBrenuthi, ngathi isikipha sami seGalaxy Boy, ngathi uKhavela, ngathi ngishaya ithawula lami, ngathi
la Samba Fest. Asifuna sinembala nje yamankosikazi. Imbala emihle yamakhosikazi. Namhlanje uzele bani? Ngizele uShenge noKhuzani bafethu. Mhlawumbe ungasihlabela mhlawumbe u-1 noma u-2. Ayikho inkinga sisi. Alright, sathi nguphi isikhala? Os. Hey, Os. Os. Mangeke uMaskandi Festival ngakuphi? Os. Boy. Ngokukhanya nasekhona kuMaskandi Affair egameni lamakhosikazi Women in Confidence South Africa. Namhlanje angihambi ngedwa-ke ngihamba nosisi la omuhle. Sesusisi ubani? Unokhahla wakalanga isibongo sothole. Usisi Nhlanhla akasichazele kabanzi nge-outfit yakhe ukuthi uyihlanganisa kanjani. Uyicabange kanjani nje ukuthi ube muhle kanje namhlanje? Girl, le-outfit le ngilethele umuntu wami. Yeah. Wangilethela nekuseni wathi baby cela nje ube right. Yeah. Njengoba ngiyekho nje cela ube right. Ayendo uyafaneleka namhlanje kuMaskandi Affair uzele bani? Ufeza. Eyiphi ingoma kaFeza ushayele yona? Eyiphi ingoma kaFeza uShandi Festival Women in Confidence South Africa. Ngihambi ngedwa-ke namhlanje ngihamba nobani? Mazethu uzale. Uzanele samawukele kuChannel. Sisi namhlanje kuMaskandi Affair uzele bani? Mina ngizona ufeza dad. Ufeza mayithi uMaqondana. Uzenayo uMaqondana wakho namhlanje? Hayi ngimsheka. Msheka, hayi-ke uMaqondana ekhaya uyezwa ukuthi basele yena-ke namhlanje. Awusitshele kabe. Awusitshele kabanzi-ke nge-outfit yakho siyakubona umuhle namhlanje. Amabhinga la. Yeah. Ushidi lo. Yeah. Yeah. Ay, ngiyespera amabhinga. Sekushada ikhambela dala otherwise hayi. Mara otherwise umuhle uyafaneleka. Ngibhinga. Yeah. Ubhinga kani? Thank you my dad. Ukhona ufisa ukumbulisa ekhaya? Hello darling. Hello my darling. Yazi ekhanda ngithathi kahle kodwa Nizile-ke babukeli emakhaya sekhona eSoweto Women in Confidence South Africa Maskandi Festival. You saw it live from the listening room with Walker. See you on the next one.
khona. Okay. Sanibonani. Ninjani bafowethu? Nami ukhona. Lona uNewo Nene Mabuya. I am half Sotho, I'm half Zulu. Isibongo sami sakababami ngilithulu. Umama Mabuya. Those who always come to my event, masivula i-event senzani? You are Alpha. Umama when I was young bamtshela ukuthi khona inkanyezi ephuma kuyena iza kumina. And lo mfundisi ngangazi ukuthi ngumntanakhe. Isibeletho sakamama esabusiswa. I'm not a graduate. Mina mangiphuma esikoleni I had to go and work. Yabona this woman. Nguye wamfundisa umthandazo. Bapenu, mawuthola umsebenzi. Lungisani amakhaya. Yes.
name of Jesus. We give you all the praise and all the glory. Sithokozela nayo i-event Nkosi yami. uNkulunkulu wezulu ubusisa abantwana bakho ngey'moto. Abusise ngezindlu. Abusise ngemali. In the mighty name of Jesus. Usibingelela ezingozini. Sithokozela abantwana bethu. Ukuthi baba-graduate in future. Mabingena i-breakdown emzileni. In the mighty name of Jesus. We manifest impilo esoft emntwaneni bethu. We manifest ama-promotion emsebenzini. In the mighty name of Jesus, hallelujah, stand hallelujah. Family. I see your teacher. Bungani umthimkhulu insipho zimnyama ngokuqhwayana sisekhona ku-Women in Confidence Maskandi Festival eSoweto. Angihambi ngedwa-ke manje ngihamba noSiso Buhle, ngihamba noMansisi. Ukhangisile emashinini namhlanje uzele bani? Mina ngifuna ujikijiki. Ujikijiki abasemzini bonke bathi. Yebo, nizile-ke babuya emakhaya ukhona mhlawumbe osekhaya ofisa ukumbingelela. Yo mkhulu wami, yo Joseph Magagula nomntanami siyabonga bashelela. Hayi-ke si-Women in Confidence ekhomela amakhosikazi sithi siyakwamukela, siyabonga. Ube nosuku olukhandi. Enjoya. This is my youth. And we out. Hamba namajongo-ke manje. Ngihamba nobhuti bani? Uhamba la nomthembu imvela siqotho navela nje ukhonto basivela sakade mangadla mathiwa ngadla amadla phela mthikani ngobuyini. Ngapha ubhuti sothubani? Hamba no Mtungumbulasi emfoka Khumalo. Alright bhuti wami ngicela ningichazele kabanzi-ke ngama-outfits wenu namhlanje. A-inspirishwe yini? Hayi angithi phela vele le ndaba iqala ukuthi vele la ekhaya kuthiwe vele sigqoke ulokhuzana white. Manje vele nathi sine brand ethu yabona vele manje nathi vele besizoyikhankasa nathi ebantwini ngoba i-Jewish igama layo. Kodwa i-Jewish yebo iqale 2024 kodwa ya ukugqoka nje kwethu kuthiwe nje angithi vele siba amabhingi. Hayi manje vele singawa amabhingi. Wena bhuti yakhe i-outfit inspirishwe yini? Mina ngasho ukuthi inspire nje ukuthini it's all white and ngapha ukuthi nathi soz advertise ibrand yethu and ukuthi na wonke umuntu abone ukuthi nathi size ngani and nathi sidume ngani. Alright ubhuti yena namhlanje ufisa ukubona bani? Hayi thina la sizongofeza umfokafeza ukhuzani nolokhuzana nokhuthuza umfowethu laphana. Kodwa nje okuningi siyokubona khona ngoba phela vele basiphathele nabo yabaculu ngesibaphoqa. Wena bhuti ufisa ukubona bani namhlanje? Mina ngasho ukuthi ngifisa ukubona uFezela nokhuzani nje kuphela. Nizile-ke babubela ekhaya ningakhohlwa-ke ukusapota nayo ibrand yabo bobhuti Jewish. Itholakala kuphi ibrand abantu mabefisa ukuyithola? Okokuqala nje ngasho ukuthi ibrand nje esaqala iqale ngo-2024 kodwa manje iyaqhubeka so ukuthini siqala kancane futhi asithandi ukuthi ama-brand wethu azaziwe naphesheya ngoba asifuni ukuthi esikhathini esiningi ukuthi gcine thina sesisabalisela thina kodwa kuba abantu abazivezela wona kodwa nje siyatholakala nje endaweni eningi kodwa sikafiki kulokhuzana ku-TikTok kwamanje. Alright babula emakhaya nizwe kokuqala-ke ku-The Listening Room with Walker. We'll see you on the next time. Sisekhona seSoweto Women in Confidence South Africa Maskandi Affair khuphuka skazi ngibuyile-ke bangathi-ke ngunkosikazi-ke phela kodwa ngibuyela namakhosikazi sengibuye nebhinci uhambe naye no ngiyibhinci ngempela ngumbovu impela ingcokumane somathi inguku zabantu matomela phansi enkandla edlolwane esigodini sasejabavu phansi kwenkosi usididle siyakhothama sekuyena umuntu osesiphethe undodana siyabonga impela siyamthanda umfowethu
umphemba inkingi. Njoba sengikhona ngila inini njoba sesifikile. Njoba uzokulilizela kanje angazi ngikhuluma ngithini. Mina ngizoba president enkandla kahle kahle. So washo ulokhuzana mfana bathi bana wase Bedford ukhuluma khona usisula. Short left. Hayi dizila ke babukela emakhaya sisekhona thina ku Women in Confidence egameni lamakhosikazi. Khona i-Women in Confidence Maskandi Affair. Angihambi ngedwa ke ngihamba nosisi omuhle ke manje usisigama ubani? Umbali. Sawubona Mbali. Kunjani? Mina Umbali ngifuna ukumceba. Umbali ungitshela ukuthi uwumntwana. Umbali uwumntwana. Kimbali womutswana. Hayi Umbali uyasirop. Alright sisami namhlanje uzobona bani? Ufez, ngizela ufez la kahle kahle. Yiphi ingoma kaFez Maqondana. Unayo maqondana yini? Ya nginayo. Awushange shout out lapho. No, awushange igama lakho uvela usho nje ukuthi Shout out. sitshele kabanzi ke namhlanje umuhle uyafaneleka. Tell us about your outfit. Okay, my outfit, it was a last minute thing. Ngirashe nje shopping ngathi le yami. Le yakho leyifanele wena. Angifuni ukugqoka njengabanye abantu, ngifuna ukugqoka njengami. Hayi uyafaneleka. Ukhona mhlawumbe umuntu ofisa ukumbulisa ekhaya? Ya ukhona uFez ungibukile manje uzoyibona ivideo yami ngithi sawubona Fez. Siyabonga ke babukela emakhaya sisekhona ku Women in Confidence Maskandi Affair sizonibona kule landelayo. Siyabonga siswami. Siyabonga. Sanibona babukela emakhaya igama uzakhe uBhungane umthimkhulu izipho zimnyama ngoqhayana. Sisekhona ku Maskandi Festival Women in Confidence angihambi ngedwa ke namhlanje. Mama nosisi omuhle usisi ubani igama? Igama lami mina ngugcina Shabanga ubhela uschedule sona singasafika nasehlobo sona sinengetaleni. All the way from Eswatini representing Sisabi namhlanje umuhle akutshele mina what inspired your outfit? What inspired my outfit? La ngibuya khona. Take us through your outfit asiqale khona enyaweni size siyofika phezulu. Confidence. Yabona TikTok ya-inspire amantombazana amancane. Nathi siyababona amantombazana abagqokile nathi sithi ake sigqoke sibone ukuthi kahle. Understand? Manje njani? Bangaqala ukuthi uzogqoka kanje mina. Tshela mina ke namhlanje uzele bani ufuna ukubona bani? Ufeza, uShenge, uMzukulu, uKhuthuza, uKhuzani. Alright, sabela mina ingoma eyi-1 ofuna ukuyizwa namhlanje. Kuqondelo maqondana. Yabona ngoma ayikhohla. Alright ke njengoba simamela ingoma kwala awumhlabela u1 noma u2. Bonisa abantu ukuthi gida njani ekhaya. Was boy. Was. Ukumbulisa ekhaya. Bengithanda ukubonisa umamami uThembekile Shabangu. Alright, babukela emakhaya nizwile ke sisekhona Women in Confidence Maskandi Affair sizonibona kwelandelayo and we are khona Soweto Maskandi Festival egameni lamakhosikazi angihambi ngedwa ke namhlanje phetha kwesisa bahle usisi ngegama yenu ubani? Ukukhuletha abahlatshwayo. Sawubona Khukhulethu namhlanje Khukhulethu ufuna ukubona bani? Umuntu angifuna ukumbona la Nkosami ngithi i-ex yami. Umuntu angamfikisa eGoli uKhuthuza. Ngomesha ukhetha umuntu ngomesha from eNquthu kwentombi koma wogugu. Khuphuka ke sisami ubabonise ukuthi wena udume ngani. Alright, ayikho into ethanda ngidume ngayo kodwa nje ngumthandi kaMaskandi. Awukho uMaskandi engawulaleli mengithanda ingoma ngiphezu kwakho. Eyisi ingoma ofisa ukuyizwa namhlanje. Ingoma engifisa ukuyizwa ekaMzukulu. Ithini ingoma yakho? Ask umzukulu ufeza kuba bagela babakhona nje Tom Monena chocolate chocolate
ngifisa ukubeza bonke. Siyakubona ke umuhle namhlanje. What inspired your outfit? What inspired my outfit? Nothing much. Ukuthi nje bathe all right, ngathi kuku. You know, thatha hlanganise. Ngathi nje ngizoba ngiyazi ukuthi mengihlangene njengezinye intombi, ayikho intombi engadlula mina. Njalo. Ukhona ufisa ukumbulisa ekhaya? Ukhona ngifisa ukumbulisa ekhaya. Ngingabulisa uma wami, uMaria Mhlawumbe useMpumalanga. Ngingabulisa ke abangani bami Pretty, Nanya laphana eduze kwami. Ngabulisa umngane wami uKhukhuleti Beyonce. So ngabulisa noKhuthuza Handsome Gomese. As I said, yes, ngizobulisa noma wakhe ke uMafikisolo. Alright. Nemidalo emzimhlophe. Siyabonga kakhulu ke siswami. Nizile ke babukele emakhaya sekhona Women in Confidence Maskandi Affair. Khumbula lapho sekulayithi. Sanibona babukele emakhaya sekhona. Sahleli ngamakhosikazi. Sewuzakho uphungana umsemkhulu izipho zingaba ngoqoyana. Hamba bese kusisebahleke namhlanje. Hamba nobani namhlanje? Hamba nomboka njalo uyayihlupha zonke. Umbona namhlanje uzele bani? Ngizele umzukulu, ngizele ufeza, ngizele ujikijiki. Siyabona ke ukuthi namhlanje umuhle ugqoke kahle. What inspired your outfit? Okay, bengifuna ukuthi mayibhinqa attire ibonakale kancane since it was a church. Yeah. So bengifuna ukuthi ithi ukuthi okay, eyiphi ingoma ufuna ukuyizwa kakhulu namhlanje awusihlabele yona? Eyakafeza. Yeah. Kancane. Siyabonga kakhulu siswami ngokhulu nje ukushesha ubani ofisa ukumbingelele ekhaya. Zoyibamba yakho lapha kufeza. Siyabonga babukela emakhaya sekhona Women in Confidence seSoweto. Awufuna ukusihlabela wena muthi. Ngiyajake ngaba ngosisa abahlezi always. Ngaba nobani? Nobani futhi? Nomalindi uKojasi. Nokuthula. Tshela mina namhlanje ngifuna ukubona bani? Ngifuna ukubona wena lami. Ngizobashaya lapho. Ngifuna ukubona bani? Ngizobashaya lapho. Ngizobashaya. Kumaskandi Affair. Bona wena. Hayi sebashiya ke lapho. Alright, tshela mina njengoba nibahle kanje. What inspired your outfit? Nanoma nihlanganise kanjani akusintethe. Ave kunzima. Mana sihlanganisile njengamalady yabona. Wathatha lawo wahlanganisa la. And tradition. Niyababona ke nani baba emakhaya ukuthi bahle bayafaneleka. From Mpumalanga by the Mpumalanga shout out. Representing you with Benki ke namhlanje. Siyabonga ke babukela emakhaya. You heard it first from the listening room with Walker. We'll see you on the next one.
siyaphila njani mama? Ngiyaphila ubhuti singathi yena ubani? Oh, uPrince wamthembu lesibongo ucakala lengubo zengane iskipha sengane umaneko mina sigqoka mangabethanda uthi mfethu gothanda into ngoma umshiye khona fitting room. Phansi emsinga mama kwamajozi Scott. Siyajabula ukwazi ubhuti namhlanje angasitshela kabanzi ngeoutfit yakhe ukuthi uyihlanganise kanjani. Ayi we mama kunzima mama. Yabona mangabuka nje la. Ayi we mama ayi cha ayi mama ayi ngoba insala yenzeka into ehleli ikhona insala yenza ayi sinteja mama ngoba nje nakusasa kuyi15 ngisejabulani mona ngobe kunje nakusasa ngihlezi nje mama ngobe kunje alright mama isitolo lapha eJulius isitolo mama yebo mama isitolo sakho cha mama isitolo nje sikhona isitolo sangakithi noma ubani uyakwazi ukuphasa khona mama yebo umuntu omnyama ke naye siyabonga ubhuti angasitshela ukuthi namhlanje uzele bani. Oh mama hayi indlamlenze mama hey hayi mama indlamlenze hayi cha mama hayi cha mama hayi yabona ngoba kuthe kubuya indlamlenze mama hayi sengiqedile mama ukhona mhlawumbe ofisa ukumbulisa ekhaya hayi akekho noyedwa okay uyibulisa wena awu cha amane ngibulise wena sawubona dad yebo kunjani siyaphila dad ngiyayiphilela phela ma yabona ngoba nginje ngisenje akekho hayi baningi intombi izigcwele la ekhaya kusho nawe uzothola yakho awu kobe kunini uzobingelela intombi ezincane ezinhle uyayibona nawe igcwele indawo ngiyabonga singosana kubonge mina libali-ke njalo ucakala lingobo zengane iskipha sengane umanebe kunika gqoma bethanda uthi mfethu gothanda ntomba zinkomo ngimshiye khona ku-tipping room ucakala lizwile-ke babukela emakhaya sisekhona eSoweto egameni lamakhosikazi Women in Confidence. We'll see you guys on the next one. Siyabonga kakhulu sekhona ngihamba nobhuti bani igama lami uSibusiso eleyinsizwa umkhumbane usibonga uMboyisi. Ubhuti Sibusiso angasitshela kabanzi ngomsebenzi yena wenzayo ukuthi yena ubani. No look mina ngisebenza eprovince yala eGauteng eSports Art Culture and Recreation. Ngithenje angiyovakasha nami ngijabule ngoba ngibuya kwaZulu ngibuya kwaZulu eNewcastle Newcastle angizalwa khona kodwa ngokusebenza ngila eGoli into engizama ukuthi mhlambe ngiyabonga ukubona abantu bephumile la hleli khona kuyabonakala ukuthi uma singa isintu sethu uma singa noma isuthu noma izulu noma iSpedi isintu singasilahli inqubo nje masihlangene sini sukabantu abamnyama. Namhlanje ubhuti yena engathi uzela ukuzobona bani mhlawumbe ukhona umuntu ozele yena nje ukuthi cha ngizolalela yena lo mina ngumuntu kaMthandeni ngumuntu kaMthandeni kodwa akabufeza ukhona kunakeng sawuzele siyabonga mama siyabonga kakhulu ubhuti isikhathi sakho nizwile-ke babukela emakhaya ngokubaluleka kokuthi sibumbane sibambane singabantu abamnyama akunakuthi umZulu uyiPedi noma ungumXhosa kodwa nje masihlangane singabantu abamnyama siyenza lokho okukhulu ngokuthandana sizonibona kwelinye elizayo siyabonga shengame nobani apha amaswazi Zwane unjani sisi yaphila ngizizwa ngimnandi wenjani hayi nami ngimnandi solokhu ufikile nje ku-event ama-emotions anjani enjoyile ngijabulile ngiya-enjoya ngiya-enjoya mama leli event akusile amaZulu kuphela nathi amaPedi sikhona amaPedi siyakushusha nasi tshela mina-ke sisi njengoba ubuhle kanje what inspired your outfit ngathi vele ekhaya siyamaZulu vele akuthandi ububhinca yabo so lokhu kwamabhinca vele obyazi lokhu kwanayo eGoli yabo uzela ukuzobona bani namhlanje ngingoma kamsima yisulundi yisomasabathi
ke ukhona mhlawumbe ofisa ukumbulisa ekhaya? Ngalifollow TikTok kuphela. Aphiya amasazi sidonga. Nizwile ke nimfollowe ku TikTok babukele emakhaya. Siyabonga sekhona nothule noma umuntu ongayisempunga sa. umathukule lo no mangakhuluma izulu uSharon lo ngitswa ko Teflo Ritlilemo uTobina Maskanti viva Peri viva Peri Nizwile ke babukele emakhaya sekhona Maskandi Festival Women in Confidence. We'll see you guys on the next one. Yasebenza konke.
ahambe manje asobe thishela navusa kodwa uNkulunkulu wakhe kodwa bakithi
Thank you.